ngigijima uma sesisobabili ungishayela wayishiya nje indoda anti wayishiya indoda akusho ukuthi wawishiyelani wawishiyelani mdala that is not about age ungiphatha ngifuna bona abantu abadala umuntu omethona mana wena ongemdala kumina awumdala kumina wena lalela ihlukile yami nawe ngiyalaleliswa mina into ekumele ngiyenze ukulalela anti kumele uaccept okay bafethu dube shothi wena washiya usisi ngoba uthi mdala kunawe no kwangekona lokho mfowethu okuqala impatho engeyinhle wayekwenzani lokho sifuna ukwazi wayekushaya wayekuthethisa wayekwenzani wayenamagama amabi even naphambi kwayo kokuvasha ngisho nezingane zami mfowethu kube namagama amabi awakhuluma phambi kweingane yazo mfowethu ngizama ukwehlisa uma ngenxa ukuthi ngifuna ukubhekisisa ngaze ngakuphathi kahle wena shothi wena usisi ufika nengane wena ubone umfazi wena ngapha balandela mfethu inkinga ihlezi khona kodwa inkinga ilungiswa ngomlomo imndeni eminingi wathi umgqumeni yonke lemizi inenkinga zayo nami nginenkinga yomuzi kodwa ngeke ngixoxele muntu mfethu sinenkinga yomndeni la uthola ukuthi uanti uzogana ugana nengane okuyingane yakhe noma ingane asuke nayo ekhaya uma kusuka lapho indoda ibona intombi emva kwalokho kwenzakalani iyamoshekile kuduka nani kanti phela qhawe uma ngabe umakoti efika nengane lo muntu lo asuke emganile kusuka kuyingane yakhe akakwazi ukubona intombi enganeni yakhe mayefika nengane usuke kunezathu futhi ezithile zithi ezimphoqayo ukuthi mhlawumbe akukho la ngizoba khona ingane angithi nayo ikakho kuthiwa ingane ishiya kodwa isinto sithini abantu bazoyikhulumela bona umsono kavukamisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda insebadema gola athi ngagcoba kuthuma fala wahlala nakhwatsha loziqhinga konke igaza intombi ezihlezi angibuka zangigeza ngicina ngibona bevele sengithanda ngihamba negazi lami amalanda landelani no wasibhalelile mfethu usibhalelile lapho antiza uhluphekile uphatheke kabi unomvula wakavilakazi unembuzo nezimpendulo ayifunayo kwindodakazi yakhe ahamba wayogana naye noma wahamba wayoveza kumuntu asandanayo bahlala ndawonye endlini yavele isoka lakhe yamthathela isoka bafowethu ubaba uthatha omunye la indodakazi phela yathatha isoka lika aunt akuyena indoda njengamanje ihamba nendodakazi iyamlahla uaunt kanti futhi malandela abantu abagijime bashaya igama elikhulu bethi subscribe kahle sekusele angazi kusele abantu abambalo sithi 100k bese thola indondo bafezi ngenxa yenu le ndondo phela fanele sibachazele isuka isuka phesheya izibhalo ukuthi shipping kodwa sithi subscribe super thanks nisithi nje fahla ngamadola ungawabheki wathi nje enye into okhawela kithi ebaluleke kakhulu kazilami abathandi beNyoni TV kunokhisimuzi esibaphathele wona noma kunohlelo esihlelele abantu abalandela iNyoni TV nabasithanda nabasibukayo kodwa ke hlala nje ungayindawo siyeza nezilokotho ukuthi siphetheni kodwa nje kunokhisimuzi konakele mnakethu konakele jahala kithi asambe na antiza asabambezela abantu badinga uanti ukuza ukuthi kwentakaleni mnakethu kwenzakalani mvula ngibhalele iNyoni TV ngaphansi kohlelo ekuthiwa kwenzakalani ngibhale ngoba ngifuna uAmanda okuyingane kasisi wami njoba kuyingane kasisi wami unemali ekufanele ayithole zokufunda mina ngimshiye eThekwini lapho bengihlala khona ngimshiya ngenhloso yokuthi usesiduze nesikole kepha manje izinto esengizizwa zokuthi usehlala nesoka lami noma ngithi usethandana nomuntu obeyisoka lami manje njengoba ngimfuna ngenzela ukuthi ngazi ukuthi uhlalaphi kwenzakalani ngoba kuningi esengikuzwa ngiyazama ukuziba kodwa manje sekukuningi yaqhamuka kuyeza nje more and more ingakho ngibhalele ihlelo iNyoni TV ukuthi ngazi ukuthi kwenzakalani ngoAmanda wazi imoto yini
Hayi noma ngangehla usisi. Oya. Asizama ukufona. Ngimthola. Asimzama. Hello? Yes, sikunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila, ukhuluma noGwacho weNyoni TV kwenzakalani ngihamba noMalandela lana. Asazi noma ikhona nda kodwa phambi kwethu sibona kuneveni emhlophe ne? Yebo. Yeah. Ngathi indawo yamasipala Indawo yamasipala ngathi indawo yamasipala. Ya ngiyanibona ngibile lapha kwi-balcony ngiyanibona. Oh yes. Hayi. Kusho ukuthi singakulinda khona la. Yebo ngangilinda khona lapho ngamanje. Okay sis. Okay, sizokulinda ke masiyabonga. Okay. All right. Hayi. Sifike endaweni right. Ngathi yena udalo yakho nje. Lokho qhamuka lapha egateni. Yena mina ngeke ngasibona isithombe sakhe. Angithi usivezelile usisi. Oh yeah. UGwacho lo ukhuluma naye efonini. Umfowethu uMalandela lo esihambisana naye ezinyoni TV. Ungathuki umfowethu lo hlezi sihamba nayo. Yena mfowethu nje osibhekayo phela ngoba kwesisikhathi sithi sibe nenkinga kodwa ke umfowethu uzochaza nje udaba ukuthi why ngempela sifise kangaka ukuzokubona. Yeah, ngoba ona sisi la sitanje sixolisa ukuthi kuyashuthwa kanje kodwa uhlelo lethu ke vele njengoba kuhlelo ovele la kwa YouTube. So futhi okuyiNyoni TV. So iTV ke kuzibe iTV fanele ibe iTV ngokushoot. So siyaxolisa ke kulokho. So la kunomuntu osibhalele esihamba naye engicabanga ukuthi futhi ke umuntu omaziyo ngoba oke washarela kakhulu i-information noma mhlawumbe ubudlelwane phakathi kwakho naye nezinto ezigcine zinenza neqhelelana nihlukana uyabona. So angazi ukuthi mhlawumbe Gwacho noma singamlanda yini ngoba kunempendulo nenkulumo afisa ukuyikhuluma ngoba umuntu osekuzame kakhulu and nawe kuvelile ukuthi ube umuntu ozidistancile kuyena empilweni yakhe. Yeah, Gwacho ngiyangana noma ngibeka kahle. Awubeka kahle ukuthi ukakhe umfethu kunomuntu kahle okuyena osilethile la nathi ngaba sikho la. Kodwa ngokuhlonipha umsebenzi nokuhlonipha abantu asingasiza. Kodwa kunento lesisiwami uthola ukuthi sekuzwakela iside lithile. Elinye iside likazakala. So kunembuzo nezimpendulo afuna ukuyibuza kuwena nawe uyiphendulele naye ephendulele. Asazi kodwa noma singakukhombisa nomuntu osama naye. Yebo ngingamletha uma ngifuna ukumbona. Ufuna ukumbona. Manje le ndawo lesasihlala belungu nje la. Ngiqashelelana umuntu wami. Uqashe nomuntu wakho. Hayi wena. Hayo. Ayiphila kamnandi kanje. Phili right. Sishiswa ilanga emakhaya nje endaweni ezinje. Benginibuka kwi-balcony. Oh yeah. Yeah. Uyena uma ebesikhuluma ngaye. I hope ukuthi uyamazi. Uyena uAndizi. Sesimtholile uAmanda. Njengoba wakade usikhalela usibhalelile nangu uAmanda sesikutholele yena. Angiqale nje ukuthi ngibonge kakhulu ukuthi sengimtholile. Kuningi ngizama ngithi ngifuna ukumthola ngizwa ngomakhelwane bathi uyabonakala ndawana thizeni kodwa ngathi ngiyena. Manje Balandela noma indawo eright lesingakhulumela la. Yangazi kodwa Malandela bona kanjani? Yeah, mhlawumbe ukuze noma sitheni. Yeah, noma sitheni ukuthi sithi ukuqhela kancane.
wazamzethe. Ukuze mhlawumbe siyagcina siphazanyiswa abantu abadlulayo. Ya anti uyena. Hayi ungasondela antizi. Uyena manje sicabanga ukuthi nawe ke usunesikhathi ufisa ukukhuluma naye. Ngempela sekunesikhathi. Amanda. Yebo. Uqhamuka. Angikwazi. Uhleli nobala? Uhleli umuntu wami. Uba umuntu wakho? Umuntu wakho. Hayi wena musungiphendula le ndlela ongiphendula ngayo. Manje ngiphendula ngani? Amanda. Usulahlela inhlonipho bathi? Inhlonipho yami. Khuluma ngami. Ungabili ukuhamba nami. Siye emakhaya. Yini into ehlalela la? Ngeke yonke le ndlela ngizombuza ukuthi manje into ungasondeli into thina senza ukuthi silethe la ukuthi nikhulume ngepeace. That's why umfethe khona kodwa ungamshayi kanti sikhuluma naye umbuze lokhu ufuna ukumbuza khona. lengana yezwe niyayizwa ukuthi ngiphendula kanjani? Niyayizwa ukuthi ngiphendula kanjani? Angikukhulisanga kanjena. usuke yonke le ndlela wangilethela namakhamera uzongimemezela. Ngoba ngikhathazekile ngawe. Ukhathazeke ngani ngami? Ukuthi uke uhlala nobani ke? Nani kimi? Awungiboni ukuthi ngi-right. Yabo njengoba nje ngingekho empilweni yakho shuthi ngi-right la ngikhona. Yazi usakhumbula ukuthi mawakho wakushiya ezandleni zami Manje iyona indlela engibonga ngayo le ngikuthatha omncane 6 years ngikukhulisa. angithi ngoba bengumthalo kuwena sengikuhliselileke lowo mthwalo. Umuphi umthwalo boyiwani? Angisadingeki. So ngone iqhelisi nawe. Amanda iyona ingane enginayo wena. Zala phela yakho. Wenyumba yini wena kanti? Hayi Amanda kuyenza nomuntu omdala. Okay. Ingithi ngakho ngithi ngifuna. Okay antizi okay. Amanda u-anti wakho la ngithi. Yebo. Okay antizi ehlisa umoya sondela antizi. Okay ngiyafisa ukuthi lolu daba ngoba thina usilandisile njengamanje awusalandisi thina malandela. But usulandisa umphakathi wonke noma isizwe sonke noma ngithi umhlaba wonke. Kodwa lengane iyangidelela. Yes iyangidelela lengane. Sicela ndiza usiqale istory sakho sokuthi ungani size sizofuna uAmanda ngoba mhlawumbe khona omunye umuntu osedidekile njengamanje yabo. uAmanda ungilahlekelile. Nangu Amanda usephambi kwakho ushilo wathi ufuna ukukhuluma naye ufuna ukuhlanganiswa naye. Sicela ukuthi singayiqali ngeenga kodwa silandise nje ukuthi kungani ngempela nayo Amanda ngicathi uyalwazi udaba kodwa sesenzela nalomuntu omunye okhona mhlawumbe ngoba ubhalile kwenzakalani into yethu siyayiveza ebantwini asifihli. Okay. uAmanda bengihlala naye ingane kasisi wami wakhulela kumina ngimkhulisa kahle ngothando anginayo mina ingane kodwa yena bese ngithatha njengengane yami ngimkhulisa wazofika kulesigaba sekusona ngaxabana nomuntu bese nginomahlekisane ngoba bengihlala ngedwa lapha eflatini naye. Yebo. Mengihlala naye okay babe close no Amanda father daughter okay it's fine nginganaki okay saba neargument nomuntu then ngathutha ngaye emakhaya expect ukuthi yena umntanami ahambe nami wangitshela ukuthi uzosala yena arent iflat ukuthi uzorenta ngani akasebenzi usafunda use-university. Into engilethe la ukuthi ngize ngimfune ngikhathazekile ngaye ekukhathazekeni kwami futhi ngaye ngiphinde futhi usisi nje bangishiye ezandleni zami kunezimali kufanele ayosayinela uAmanda. Ingane yasisi wakho kanti? Ingane yasisi wami. Hawu. Sisi wami wegazi. Usisi akasekho. Akasekho sisi wamshiya. Okay uAmanda kufanele ayosayina imali ukuze kuphume imali niqhubeke nilungisa izinto nempilo yakhe iqhubeke phambili. Yebo and umuzi lo engimshiye kuona bengimbhale ngegama ukuthi abe yena owner wendlu. Okay. If mina
ngisho. emafeni Yebo. Manje lento ayenzayo lezi imali engiyibhalisile ngaye lezi ndle engiyibhali angazo ithatha kanjani obedelela kanje. beside ukuhamba antiza akulahlekele noma sale lapho ngifuna ukuthola mina ukuthi ngoba uke wasibhalela uMalandela yini le kahlahle ehluphe kakhulu noma ehlukumeze kakhulu ngoba naye sazombuzo Amanda kulezi zinto lezi njengoba nawe umbuzo yini le othi cha le ihlumeze kakhulu ngoba uke wasibhalela waveza ukuthi kunento kunesenza nawe ungeneme ngaso Ngizathu uyahluyenyuka nalomuntu engithi uyisoka lami angani noma kuyiqiniso Amanda hawu Amanda umkhonyana anti wakho sekuyisoka lakho wayemshiyelani pha hawu nawe Amanda esho ukuthi kuyiqiniso wayemshiyelani kuyiqiniso ukuthi wena utshafazana nomkhonyana kaAnti siyatshola angithi wamshiya ngoba ungasamfuni hayibo wayipho mina ungilethela amakhamera ungiletheleni la okay imanini ngisibonde nesidingo sokuthi akangilethela lapho ngamakhamera pho ngibonisa nomhlaba wonke Amanda njengamanje lo muntu othi uhleli naye umkhonyana yena noma mhlawumbe usamuva on yebo uyena okhokhela indleko hawu uyangonda ngenzela yonke into ngihlala naye nje njengoba sihleli lapha yazi unesibindi wena unesibindi ngicela ningiyeke unesibindi wena unesibindi udlala ngamakhamera uzongilalela uyingane wena uyingane wamshiya ngithi asikhulume naso Amanda uyenza kanjani into ukuthi uAntiza ethe kukhulisa uyamuzwa ukuthi uma wakho wayekubhalile impini zakhe naye futhi zathi sicela ukukisa umoya uAntiza naye ukubhalile into zakhe uyabona nje kahlahle wena uphakathi komhlaba nembeleko yini le bese ukwenza ukuthi manje ufuna ukujafazana nobaba Anta ngimcelanga uAnti ukucela zangibhale emafini and stuff angithwacela uma ukuthi ungigada wangigada wakwenza lokho sisokha ecele kona mina bese ngikwehlisela umthwalo Anti ukuthi ngingalibele ngibe umthwalo kweni ngingalibele ngicela amaphendi kweni ngicela ingubo zokugqoka umuntu wakho angithembisa ukuthi ayikho into engizoshoda ngayo mina futhi nina nihlala endlini nje noAnti wena mina amalandela inkinga le hayi inkinga Amanda kubantu bebonke wena wakhetha ukuthi ujole nomuntu owubaba kwena sathandana nje ungakanani lo baba sathandana nje love is not about age it is just a number sacela ukho nje manje ukhona endlini ngoba asifuni nathi sisiyele endlini ngoba nalo akuyona inkinga ukhona endlini sicela umfonele azizameni ukumthinta asimthinte nganayo umsebenzi kazoyibamba inamba yini lento yenzayo abekho ntanga yakho okay hayi no uzokhuluma naye Gojo bazokhuluma naye yeah umcela ukuthi uyacelakala la izazi yeah ile yeah yazi ngiyalinga ngisehlala hey inkinga vele umuntu umkhulise uthi uzobe ingane esile cabanga kahle ajika azokwenza lento sibona uyangihlaza uyasehlisa sigcoba ngeenyawo hayi no ayihlisa umoya Anti kuze lento esilungise kahle kufike nawo umnikazi wendaba sikhulume naye ayiphendule iveze le number yazona bengiphusihle ehleni lena ile ezingasiza nawe yindaba ubalekela uAnti wakho yebo kwenzekile wajola nomkhwena wakhe but ke yindaba ubalekela mfowethu okay nathi ngathi siyaringa ukhulume naye hello inkinga nje la engimeli ya ngicela usheshe bantu inkinga ke kodwa ke Antiza ngicabanga ukuthi ngoba uyeza naye umnini wendaba sizokwazi ukuyithola amalandela le mbuzo nempilo ngoba ngicabanga ukuthi indaba yesaphelele manje ngekho ngoba uyavela ubafu so sokwazi ukuthola yonke into ukuthi kwenzakala u1 no2 no3 nanokuthi kungane eshiya uAnti egijimela ingane Amanda ubaba wakho lo yana uyabona uhlala nje uxegela isimilo yajimelwa indoda sisi wazi ngendaba ufathuza nje
Hayibo. Wazi ngendoda. Wazi ba? Ayingeke show right kodwa. Ingeke izikushiye. Mhlawumbe ama drugs. Ngibhema ama-drugs ngibhemela uba wena. Usuke ungibhemisa. Ufani nje into ekhulunywa ile ngane. Usuke ukhona. Yaze ekhaya bengaphoxeka. Yo. Wethi okay nsisi. Wangamuphi unyaka? Ngantshela ukuthi ngiyi-2K noma ngiyi-90. Abaphendula kanjalo abantu wena. Abafike nawe nje. Manje nabefike Awubatshela uthe ngiyakubamba. Ake silinde uba athi wena lo welcome Yebo. oyi. Hayi woza lana uzo-check-a la. Esigogwane sakho. Hayi sondela mfowethu. Uba igama lakhe. Hayi sondela mfowethu. Akaze nawe ukuzethe balandela. Sondelana ngoba lento kakhulu uqinisekisa. Kwenzakalani? Obuza yena uthi right mina ngibona. Sondela. Mana sis, mana ngicela ukuthi Oh sengusisi manje. ngicela ume kancane. Olami nawe udaba salikhuluma. Yini yakhuluma? Ukuthi ujola nengane. Waza involve abafweni ngikwazi ukukhuluma lutho nawe. Ngicela ungakhulumi lutho nawe. Wangibizela abafweni balibangise. Usile kahle la. Usile. Right man. Bafethu, ngiyaqonda emakhawa bafethu. Kwenzakalani kodwa ngicela nani nichazele kwenzakalani. Okay. Ihlisa umoya anti. Bafo. Uyamazi usisi. Uyamazi usisi. Ngiyamazi. Umazi kanjani? Bafethu mamphephethu besiphila naye. Bophila naye. Besiphila naye. Ngicela mana yazi ukuthi le noma ndeli sira kanjani. Bafo ngicela usichazele ukuthi ubuphila kanjani nosisi, ubuyini nosisi. And njengamanje uyini no Amanda. Alright ngalokho. Awunankinga ngakhuluma ngalokho. Kulungile. No mfethu. Uma mphephethu fethu besiphila naye almost 3 to 4 years. Siphila naye. Kwaze kwafika isikhathi la ukuthi sesihlala sonke. Masihlala sonke wangi-introduce nangomama. Yeah, wangi-introduce nangomama kwami bafethu. So Hayi bafo ngixolisa. Phela ke ngilinde ngiqede ngizokwazi nje ukukhuluma njalo inkulumo ngoba uzongibinda muzongena emadevini mntaka baba. Kwaba ukuthi uma sihlangana bhuti wami uqala ngathola uma ngintroduce kuyena ngabona umuntu osifazana right. No bese sicela ulahle leyo nto. Okay. Mbamba mzesi. Nazo ezinto. Mbamba mzesi ehlisa umoya. Nazi inkinga ngidwana. Okay. Simcele ma. Nazo ezinto ngidwana nazo mfowethu. Uthi ngoba letho kuthezwe Yakhumbula umoya. sikhuluma indaba. Kanti silungisela wena siswami. Silungisela wena. Okay. Uyayichaza ubafo wahlangana noMamphephetwa. uMamphephetwa wayeintroduce uAmanda. uAmanda unobudlelwane obukanjani noMamphephetwa? Mina wafika kuyena wathi uzala udadewabo. Okay. Wakuzwa lokho wena? Ngakuzwa mfethu lokho. Ngakuzwa lokho ukuthi uzala udadewabo, nakhona udadewabo wathi mase ngichazela naye ngixoxela isitori sakhe ngoba naye wayekade ehlala kuboyise umayesho. Ukuthi ubuye uzohlala nomama wakhe noma mncane wakhe ngoba nathi sekukhuluma makhe nani benakekelana nani. Angizange ngifuna ukungena kakhulu lezo zinto. Wabanakekela wena bobabili. Ngabanakekela mfethu, ngabanakekela bobabili mfethu ngendlela ngangisebenza kanzima. Ngisebenzela uba behappy bobabili. Wakubona uku-appreciate lokho. Wakukhombisa ukuthi uyakwamukela ukuthi nginabo empilweni, wakukhombisa ukuthi nami kumele ngiphile kahle. Okay. Lento eyamhlula ngathi ngikhuluma naye ngahlala naye unelala umuzokhumbula kahle angazi ngikhulume naye angazi ngihlale naye phansi ngikutshela ukuthi akubonisa ukuthi wena ngi-appreciate empilweni ubona ngazathi konke kumele ngikwenze kuyimpoqo uqolekile ngathi ngiphoqelekile konke kumele ngikwenze mfethu futhi siphamanya mfethu ngifuna ukuthola ukuthi kanti yini le ebesiyenza ukuthi uyeke umama wasekhaya uwele enganeni. Cha mfethu akuyona ingane mfethu ngeke ukuthi inkoduso yami ingane sesikude kakhulu ngempilo sesibhaleke sesisayine ngisho enkantolo. Okay, noma ungasakuyona ingane kodwa yena uthini mama. Okay, uma ukubeka ngokwesintu kulungile. Cha kodwa mfethu cha nje ngifuna akwazi lokho mfethu. Akwazi. Okay, yeah. Emva kwako konke yebo mfethu. Yeah, bafo mhlambe njengamanje ukuze lento
sizama ukuyikhatha. U-anti uze enganeni ngoba ngicabanga noma ikichazele yini ukuthi kunezimali ekufanele isayini zamawayo ukuze ikwazi ukuthi ziphume bese beqhubeka nempilo ngoba umawayo wayishiya ezandleni za anti ngayo. Amanda impilo yakhe right. Ayikho impilo khona la shoda khona mama. Moyizela bakubona sima ukuthi Hayi. Amandla umbona nje uyambona usulekile ungathi impilo nangu umuntu yabo nje manje uzela ngoba uyixakekela usexawele into emxakile nami ngakhishwa kuyena into nami ngaxa kungixakile kuyena. Okay yini yaxaka kuyena? Hayi mfethu cha bese ngase nginathisekile mfethu. Yini bunganelisekile ngayo mfethu xapho yabantu uyabangaza uma yile zinto ayisebenzisayo ukuyokuyangaza ngazi aphuza isitomi hayi yabantu noma steam. Hayi bu-anti wakho mfethu lo. Hayi noma kuthiwa ngaphuza bafu anti wakhe lona mfethu ngikhuluma indaba baba yabo le noma ngaphuzana hayi u-anti wakhe lo Okay. futhi bukelani ukhwaga bakhe okay bafu uya understand ukuthi umhethile lo besifazana ya mfethu kuloko mfethu njengendoda yazi ukuthi indlela omhethe ngayo uzomhetha bafethu yo Angisazizwa ngisafe mina la. asumoya ufisa umoya angazi yabo nje namanje futhi siba nenkinga mfethu Okay. abantu Ngisondele ngapho. senzoba inhlekisa-ke manje Fanele banibuke. Lamanyalo wenzayo. Okay. Ibizwa ngani lento yenzayo? Okay. Ibizwa ngani lento yenzayo? Okay kwatsho bafo u-anti ngela nga-introduce kuwo ingane kuwena. Uthando lakhe ngaloso sikhathi noma into eniqale Nitshontshana. nivele u-anti senihlala nonke noma after u-anti sehambile waye emakhaya wasala nengane wena nase niqala into ubudlelwane. cha mfethu angazi uma ngizonika yena ithiwa lachaze noma Kufanele uchaze wena nje ufuna uwe nje owenze yonke le mess mfethu. bafethu phela ngeke phela ngazathi kanti ngathi kuyaliwa No, akuliwa. uyibona lento Banathi liwa nathi kahle kahle eDubai ngiyakuza ngeke uzobehamba hayi ngeke asazi usithola Uyifakeni ingane bafu. mfowami mina njengokutshela mfowami ukuthi mina bengifisa impilo engcono bengisebenza kanzima bengifisa impilo engcono. Okay. uletha amakhamera ukuzolwa nathi Bafu lo u-anti wengane uyayidinga nje manje ufuna ukuthi uyosayina izinto ezithile nakayitholi uthini lapho Khawula kithi mina ngeke ngikwazi ukungena phakathi kwabo kodwa as long as comfortable if comfortable ngako yabo njengamanje kunabantu abawofakazi kusafuna ukulwa angazi ulwa nami noma ulwa naye how about sekusiwa babili uzizwa uphephile no-anti angizizwa ngiphephile ngase funa ngishayane ikhona futhi noma sesobabili fushayela wayishiya nje indoda anti wayishiya indoda Akusho ukuthi wawishiyelani mdala wawishiyelani mdala love is not about age Oh, ile nto ungiphatha ngifuna bona abantu abadala umuntu omethona mana wena ungemdala kumina awumdala kumina wena lalela ihlukile yami nawe ngiyalaleliswa mina into ekumele ngiyenze ukulalela anti kumele uaccept Okay bafethu. Dube shothi wena washiya usisi ngoba uthi mdala kunawe no kwangekona lokho mfowethu okuqala impatho engeyinhle wayekwenzani lokho sifuna ukwazi wayekushaya wayekuthethisa wayekwenzani wayenamagama amabi even naphambi kwayo ingane kokuvasha ngisho neingane zami mfowethu kube namagama amabi awakhuluma phambi kweingane yezo mfowethu ngizama ukwehlisa uma ngenxa ukuthi ngifuna ukubhekisisa Yazi ngaphathi kahle wena shothi wena usisi ufika nengane wena ubona umfazi wena ngapha uma ekhombe mfowethu uma ekulethela Indoda ayikho yezwa ufuna indoda engena ngqondo into engena ngqondo ufuna lokho amandla mina ngithola ukudla okuphekiwe ngiyafonelwa baba usho musendlele emsebenzini ngisho hayi ngifica ukudla ku microwave senina ingane batshele mama ukuthi space expecting hayibo ukhona omncane futhi sometha ke igama lakho No bafethu no bafethu lento yazi gojo since sifikile futhi usiphamandla insizwe ngihlonipha kakhulu yabo njengoba sibize wena njengoba sibize wena besithola inkulumo engenaso isiqi kusisi besithi mhlawumbe mawufika mfethu khona nawe njengomuntu osukhulile ozosinikeza kona ukuthi okay nangu anti wengane kwenzekile ke
ubekade nithandana naye ingane yagcina isibuyela ngakuwena ukuthi kanjani kasingeni lapho kakhulu kodwa njengokwenzakalani njengenyoni TV umsebenzi wethu ukusiza lo suke sesibhalile ngicela ungilinde ngichaze ukusiza mfowethu bafo ukusiza lo suke sesibhalele ngaloso sikhathi njengamanje ngicathi uzu2 izinto ke manje esidila nazo noma esidinga ukuthi zilunge ingane kufanele iyosayina indaba yemali ku-anti uma wayo wayishiya ku-anti ingane and u-anti usibalelile iy'ndleko ney'ngqinamba ababhekene nazo ngokubhajwa kwaleya mali nokungaphumi kwayo. Okwesibili le ngane mfethu isayinwe umuzi kunomuzi okufanele ugcine ube sezandleni zale ngane uma u-anti kwenzeke edlule ngiyokushintsha ngokho mfethu into esilethela ileyo ukuthi kujoliwe omunye wathatha isoka lomunye kwamithiswana kunomuntu ozayo asingeni kakhulu ke lapho mfethu kuyo yonke lento njengomuntu omdala uthini wena? Mina oqala mfethu ngiyabonga ukuthi kube nethuba nje lokuthi kunyulo Ngamanye ngiyabona sogcina mfethu ngizomelana nje nomngcwele bami ngiyabonga ngizocela uxolo ukuthi ngimlimazile usisi emphefumulweni wakhe izathu zokumlimaza uyazazi ngeke ngiyidalula kakhulu phakathi kwabanye uyazi ukuthi thina naye sahlulwa yini kuze decide ukuthatha impahla zakhe ahambe ngangakondli cela ukubuza awulalambile ngiyasebenza mina ngisho ukuthi awulala la ulambile ngevede ngilale ngilambile ngiba ngiyasebenza mina ngiqala ukuhlala nawe ngathi ahlale endaweni ezingconywana sahlala emafletini manje bungakazi uwashe ngezandla ngathengela umshini wokuwasha ngenxa ukuthi angingacelanga ukuthi ngithengele umshini wokuwasha appreciate umuntu osifazane kusuqala lapho mfethu ukuthi indoda ijabulela noma yini ukubonga nje angikwazi ukubonga mina la ekhaya ngafika ngakuthola la ngithi ngiqeda ukudla ngithi ngiyabonga athi ngiyabonga ukubongwa umntwana omncane Sipha uthi wena ngamanye amazwi ngesikhathi uthandana nosisi Nomvula yonke into i-right wena wabuka impatho oyithola enganeni cha mfethu kwangekona ukuthi yonke into i-right shothi ufika zazikhona inkinga zazi akusukhala ukhala into endlulayo yabo leya indlula ipermanent vele ngisekubambile wakutshela ukuthi usebenzisa itap angithi kwakabona ngawe angithi kanti masithutha lapha kwakho siyohlala efletini ngize ngithi umbhedo ushiso lwana ngangisho ukuthini ngoba ngangibonela izinto oyifaka emcamelweni wayifakani emcamelweni hayibo yabona emcamelo iyaqaqwa yayifaka nguye lo wakutholakala izinto futhi emcamelweni antizi manayo uthi wayethola izinto emcamelweni wakho eyithola zike futhi eyithola zike ngoba ngitshela ngale ngane yakhe mana egeza ngeyiwashe ipink mana okay ake silungisela kuyiqinisa ngana ndokusho unamanga vende ngazavuma cela ukhulume nami kubhembe ngeke ngangena mina ekamereni leni egumbini leni lokulala khona izinto ezisebenzayo ogeza ngazi engingazazi sihlala sothuthi endlini wena khona into phela vede uyafihla ngazavuma wena khona into owayibona yini na cela singaphathana ngilo wenza ukucela nje uma uthi khona okwenza okungekuhle ukuthi angifuna sikhuluma kakhulu sicabangele ingane kuyalaliswa ngoba ilo kuyalaliswa okay ngicela ukuthi bathola indaba emcamelweni mase kuyilo bafuna Amanda umuntu esize ngaye nangu sisi so lento usisi ayicelayo kuwena Amanda sikhulume nawe ngqo direct ucela uma abantu akho ukuthi uhambe uyosayina lezi zinto lezana izinto zakini zibuye konke wena ke njengomuntu ake sikhulume ngaso baba saxolisa kancane akuyithathele wena isinqumo njengamanje nangu anti wakho antizi ukhuluma naye nje uvuleleke ngizokhuluma mina no-anti ela ngisabathe ngithi ngiba la uba la yena bekumele ngimini ezongitshela ayithobe ngimini noma mina ngiyithobe kuwena anti hlonipha umntwana nomdala ukuze uthi uzakhwezana lezo wena ungakwazi ukumhlonipha mina ungakwazi mina ukumhlonipha nami ngeke ngizokwazi ukuhlonipha ngayo ngikuhloniphe mina ayibo anti ufike la ungiphuthela wena uthi nenzana ngizokuthola amakhala no anti bekumele wehle songibuze kahle njengengane mina ngizokuhlonipha kanjani ungakwazi ukuhlonipha wena ngizokuhlonipha kanjani ungakwazi ukuhlonipha phela mina ukuthi kumele ngihloniphe iqale kuwena ngehleleni yini abo ngehli wena ngoba phela umuntu meqala inkulumo uyehla okay anti ngiyayithoba kuwena ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi lento engayenza ayikho right ngiyakwazi lokho engakwenza kukho right kodwa it is what it is so uzohamba uyokwenza uanti acela imtetele nayo fuantu wakhe lo uphambi kwantu wakhe nje abengathi abangihloniphi awulepisi le abangihloniphi umuntu hamba mfethu ngezinjani uthe uduke ukuthi sibongo baba awusakwazi ngisho nokuthi nje ulinda ama-second uyokwenza amanyala nangoDisemba futhi uyeza ekhaya kuzokwamukela yena futhi uzokwenzani
Asafuni. Angithi Asiwafunda. ufaka noma Faka umndeni. wathi unephoyisa nje wena usugqoka imphoyisa ngithi Manje kuhlangana block. no bopha wakho Tiye-ke indaba amaphoyisa. Okay, malandela mfethu ngifuna ukuthola mina kubafo. Bafo uyinsizwa ehloniphekile. Yabo. Futhi uyinsizwa ebukeka ngathi iyasazi nesintu. Mangicabanga futhi mhlawumbe uyakholwa ngisho ukukholwa, uyakholwa. Mfethu uqale nini ukubona ukuthi unemizwa kaAmanda? Nakuwena futhi Amanda lo mbuzo uyeza ukuthi wena uqale nini ukubona nisendlini eyodwa ukuthi uyamthanda uMfokadube. Antiza awukaze nina wasola ngelindanga ukuthi ukhona ukutshontshana okukhona kulabo ukuthi ngathi bayathandana. Kodwa asiqale ngawe bhuti omdala. wofethu ngizokutshela ngizokunyuluka mfethu mangiqala ukuhlangana naye kwaba khona lokho ukuthi siqala nje bemi-introduce kwaba khona ukuthi awu isinqwazi sakhona kodwa futhi kwaba nalento ukuthi ngoba phela umuntu akamuntu wami engiphila naye kodwa emva kwey'nsukwana ngibona indlela mfethu angiphatha ngayo nangendlela emfethu yazi bakuthiwa umuntu wesifazane kuthiwa ngesilungu uyasubmitha endodeni hayi ngakuthola within 3 days Imali bafu. Uma introduce ingane uthe wabona ukuthi ingane injani? cha ikhona isinqwazi impela Isinqwazi. hayi mfethu simbukeli Kuwena akufiki nisithombe sokuthi lo muntu ufana nengane yakho. Akufiki lokho kuwena. Awulona mbeza ufiki nje. Wena wathi introduce wabona intombi. makhawu Wabona intombi cha. makhawu untanga wethu sishiyana ngeminyaka emine phela naye u-aunt wakhe ungishiya ngeminyaka eyisithupha awu Okay, ngifuna uyi-understand kahle lento mfethu Okay. ngifuna uyizwe kahle Angifuni ube nokujaja kweminyaka. okay Lokho sokusebenzisa ngoba egcineni yonke into uyenza uyicabangile futhi usuqale wayibona ngamehlo. U-auntie njengoba usubona iminyaka akushiya ngayo manje. Ngoba ingane ise kunengane ekhona njengamanje empilweni yakho okuyingane yakhe. Awukubonanga yini lokho kuqala? nisaqala. Noma u-auntie ubemncane wakudlula ngeminyaka, awukubonanga lokho? uma siqala nganginalento engqondweni ukuthi ngifuna umuntu omdala ngenxa ukuthi ngifuna umuntu ozongiphatha ngendlela njengendoda abantu sinale belief ukuthi abantu abadala bona baphathana kangcono Wamthola umuntu omdala nangu wamthola nje. Hayi malandela. Wancama ukwele enganeni yakhe. Ngiphatha kahle No. ngakho kumele ngenze njani ngangifuna impatho impatho ngifuna mfowethu Le ndoda ayikaze akuthanda. Wayeyifunela ini imali. Wena shothi wamlethela ini intombi endlini. Sisi uyenza kanjani into ukuthandana nobaba wakho? Baba wakho lo. akuyeni baba Uthandana noma mncane wakho wena kufikanga nje kuwena ukuthi umuntu kama mncane wakho. wahamba nje mamncane wayethishela abantu mehamba ngabuyela wena angahlala nje naye siswami. ukuthi ngiyasala Siswami, uhamba uye emakhaya. Wabashiya bobabili endlini. Wayesemsebenzini lo. Kodwa emqondweni wakho awushiya ingane nobaba. Yeah, because lo engithi ingane yasiswami. Ngoba uyafunda la. Njobe funda la. Mfethu musukuyenza Sishiye mfethu masungayenza musukuyenza. Hlaba komele nihlukane Okay, no bafethu. Okay. Useduze nesikole. Emakhaya ukukuthi. Yebo. Ngamshiya ngokuthi vedi uthe uzoqasha. Ngamshiya, mengimshiya ngazi ukuthi phela usebheke kwenye indawo kanti ubheke khona la endlini ngoba ngendlela abasebe close ngayo. Ubaba nendodakazi nje kufudumele endlini. Kanti sebatshafazana. Kanti sebenza amanyaka. Okay, Gojo, ngemvumo yakho asiqoqeni le ndaba. Hayi. Mfowethu njengamanje thina esokufunayo noma sesithola okuningi kodwa ebesikuzelela ilento yokusayina bafuthi u-auntie kunezinto eziningi ezibhajiwe ezingaphumi ngenxa ukuthi ingane akayitholi. Mfowethu njengengqwele njengomuntu omdala mfowethu sicela usilungisele lento. Sicela usilungisele. no mfethu mina ngelami ngowami umbono noma ngeke ngithi sorry lokugcinela lami kodwa nje ngowami umbono sinodala ngoba le ngizokukhuluma okwami naye manje okugcina wethu uma kunokuthi nizelana nizosiza nizoxazulula ngizofisa futhi nibe khona nimphelezele baphelezele bobabili masizovumelana ngalokho uzohamba kayosayina kuze Bebe wena labantu sobacela manje. No asomlindi angithi isixazululo phela lesi. le mali ifuna wena thina khona ukudinga Ngizenzani mina imali ngoba imali yakho. ngaba rikushisa ikhona kanje phela isicathulo uma kunokuthi kanjani Okay, uyafunda kube uchaza baba. samuthi unyaka singakhonza ngiright mina nawe uyafunda Okay, kube uchaza baba. Busy udlala ngenza konke
Hayi amadoda indoda. Hayi amadoda ungaphazami. No. Asawo uthunje. Okay, ngicela simhlonipheni u-anti mdala. Ngicela bafu uqhubeke uchaze kodwa uchaze. Njengoba ngisho mfethu ukuthi as long as nizoba khona nibe wofakazi nimvikele njengoba nje namanje nivimba akunankinga mina ngamukela. Uyimisela ngale ngane? Kakhulu mfethu. Njengoba nje ngoDecember ngiyakovela. Bengifisa nje ukuthi nizama ukukhuluma nami. Asifuni imali yena engqondo. Cause basikhuluma ivari bafu ngokwesintu ngwesiZulu. Lento enenza ukukepita kwamanje. Siyibiza nje ngokukepita. Ichilo nje uveze nokuthi sisenile ukubhalela lokho nomuntu awenze lutho. Mfethu yabona kulesikhathi samanje lokubhala khona inkinga besibalekela eflatini la sihlala khona i-rent to buy so bafuna ikhaphu noma kufuna abantu azoba babili manje ni ikhaphu ni kahle ikhaphu ni yini anti khona umuntu omdala lona. Okay bafo okay no ufuna ukubuyela emakhaya nawe ufuna lona nje yakame okay bafo akucela uqhubeke uchaze that's why ama security that's why khona ngathi akukhokhela ama security ngoba ngicabanga into enje yonke into engicabanga wakwafuna ukushisa ngamanzi yakhumbula Okay bafu ngiyaxolisa ngicela ukuqhubeka bafu uyichaze lento uyichaze ukuthi uyimisele ngayo ngoba ekugcineni uantiza njobe eyidinga ingane uyidingela ukuthi into iqonde futhi akumele nawe amani uqabane nefamily yakhe igazi lakho leli wagcina nje khona ekhaya uDubu umthole namba zinyawo 32 lo ukwazi umncane ukhasa yabo umehluko ayibo kahle bo wena njengomchama sekuseni ngangiphuthumi nje uyazi yabo nje manje nomvuseli BP mama musiphamisa phela umoya nawe hayi no angisakufuna yami mina ngirazi esitedeleni sibalekeni bhuti uveze ukuthi uyofisa ukuthi sibe khona mfethu ngiyaseke sayini futhi uma kwenzeka futhi makuthi niyabhaleleka nani ngizocela ukubhala futhi ngicela umndeni wakhe ngoba yena akafuni ukulungiswa kwami ngiyafuna ukulungisa ukumelana nobungcwele bami ukuthi ngimthathe ngokosiko asamfethu niyapi kushabani uthi kuqedile yazi yayisa nini okay antis since sisitholile isixazululo no webafu sicela ukuthola inamba zakho mfowethu sicela ukuthola inamba zakho awuthi phone kwacho sondela ayibuya mzethu sondela bafu sondela sondela miyeke mzethu ulinsimo sokuqubula nathi manje afaka inamba mfowethu buya okay bathi izothintana ke bafo hayi noma security afana amanje uzongikhumbula njalo I know antis I know awuthatha amaqhoks akhe lapho kwazo awuthatha asambe Oza amaqhoks akho sisi kodwa ke kungcono uzofaka noma siphathele hayi no aphathe kwacho ya kungcono kodwa ke ngoba no ngesaphela ungena lapha kodwa ke kungcono ngoba sisi kuyavela ukuthi ayikho into engcono bayangidelela laba ayikho nje into engcono mina sisi wena move on ngathi nginameva la ilunge lento leya nginameva engakuyisiki hey ya ngoba phela bathi abanankinga nokuthi kusayino kuphela kodwa kufanele kube khona thina ngicathi naye ubhuti uzoba khona ukuze lento nje kuvele kwenziwe kudlule sisi yabo mhlawumbe singabe sakubheka ke nathi ukuthi kwenzakalani yabo hey kona impilo ke hey yedelela nalengane kodwa hayi uyibonile mina lapha idangane ibo hey yazi umnika la engahloniphi kanjani ayihloniphi hayi